uMangobo intombi kaMangqushane. Awu. Ngesamele. Hayi intombi yakho umfazi wakho ngizamela mina. Angani mina ngikubone umxabulo uMangobo. Uqalele njalo. Wathi wena hayi uMangobo akayona intombi yakho intombi ka-R. Uqalele. Oh ngibiza ngo-R kanti la emsebenzini. Wena nje nangesho ukukhamazela nje. Wena nje ukukhamazela. Utheni wena? Uye umphathi. Oh usho lona. Mina umphathi ami uma ngibuze akakho yebo oje ami yeah umphathi alright oh uzwe ngawe nje umphathi Wena ubone intombi yakho kathi ngikubuza ngithi uhlala mphathi wrong mphathi wrong ngempela kodwa mina ngizwe ngawo. alright zalo correct baba alright zalo mphathi uthandani mpho hayi ukubala unjani lokho hayi ukubala unjani lokho uma emalini kodwa ubala inamba eziningi yeah What? 89. Oh 89 rand Yes. Inja wethu. Inja wethu phethe 89 rand wethu. Amngomezulu. Ungazani? Yeah baba. Utapha sala. Alright baba. Nenes. Okay baba. Ngicosela yini? Ngicosela. Ngicosela uhlekani pho. Uhleki. Wenzani? Lutho. Uyapapa wena. Baba. Ngiyadala baba. Eyongena phambili noma ngemuva. Hayi. Hayi bo, uzongena kephi pho? Ngena ngala kumina phela. Angikuhleki. Sipho ufuna ukuhamba manje. Cha, angoba yini? Ngicela uhlale emotweni. Uba Mina what? imoto yami phela. Cha, ngoba yini? Cha. Mina ngeke ngihlale ngemuva emotweni yami. Ngoba yini? Angiyona imbuzi. Cha, serious. Angiyona imbuzi. What? Angiyona imbuzi. What? Wena imbuzi amhlale ngemuva. Mke Ama brother. Kana yabani le moto? Angazi. Mapengwane nayi inkinga akafuna ukwehlika ngaphambili emotweni yami. Ngena mina manje. Usimbo yazi. Ula lana. Ngijanga. Uzohlala mina ngitshelile nje ukuthi uhlala ngemuva. Uba Mina umphathi phela mina. uba Umphathi mina. imbuzi mina. Umphathi mina.